Khona ekukidnephweni, baye khona kwi-baby shower. Shuthi nje vele nje into eyayivele ihleliwe le. Nolinda-ke namakhanda amakhulu ngokuba uthathekile. Buke ufile manje, file ngenxa yokuba uthathekile. Awazi ukuthi wayengahlali ngani nosane wakhe ngoba nje usane yambona nje Nkosi yami ukuthi uyilungele uyi-right-ele, wayengeke ayenze nje into ekanjalo. Bayi-happy family nje emzini kaLinda. Ama-pretty girl, ama-hustler. Hhayi, kuphindela laphaya kuSane noDumsane the lawyer. USane shuthi nje kade efuna ukwenza something special, wazumeka kusofa. Methi uthi uyabona, Dumsane the lawyer, hawe ma, pregnancy test e-positive. Hayibo, Sane sizoba ama-parents, Shuthi-ke kudlula isikhathi ngoba nje isisu sikaSane sesisikhulu. Ahlangane nomndeni kaLinda, uSane ecabanga lapho sebeyambona ekhulelwe, sebethi ithi phela babehlezi